sizovula ngesihlabelelo 149. Ngizocela umshumela uZulu asihole kulesi sihlabelelo. Inkosi ngosizo. Kuya sabasite la na na wa aboge kuya
Amen. Isihloko salenkonzo sithi kuyasaba sitshela ukwalana kwabo. Njengoba lesihlabelelo sichaza ingqikithi yesaluleko sikaBaba Mkhulu ukuthi amaNazaretha ahlale ethandana. Uthi-ke uShembe uma sithandana sothanda uJehova, kanti uma sizondana uJehova uyosilahla. Ungathi uShembe wayazi ukuthi emva kwakhe akakho amakholwa ayozondana njengamaNazaretha. Ukuthi Shembe ligama likaBaba Mkhulu, nenkosi ilanga eyayivame ukumbiza ngalo. Kodwa manje yonke inzalo yakwaShembe isiyaye izibize ngoShembe ukuze kuthukwe uBaba Mkhulu kuyo yonke into abayenzayo ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa kubalekile ukuthi uma kukhulunywa ngoShembe kwazeke ukuthi kuqondiswe kuBaba Mkhulu ngoba ligama lakhe lelo owalinikezwa yisemkhulu. Lokhu kusiza ukuthi bonke abantu bakwazi ukwahlukanisa phakathi komholi nomholi wakwaShembe ngesibongo nomqali wendlela. Abantwana baseNdlunkulu baningi kodwa bahlukaniswa ngamagama. Awukwazi ukukhuluma ngomntwana ungambizi ngegama lakhe ukuze ahlukaniseke kwabanye abantwana. Nalapha-ke kwaShembe kufanele uma kuqondiswe kunyazi kuthiwe unyazi, uma ukhuluma ngomsebe kuthiwa umsebe, njalo njalo. Ikakhulukazi ngoba ibandla lakwaShembe linabaholi abaningi, ngakho abangalibangi igama lomprofeti ukuthi Shembe, okuligama owaliqanjwa nguyisemkhulu. Ngoba uma bonke bezibiza ngoShembe badida abantu ngokuzinika abangayikho. Maqondana nokuthandana kwamaNazaretha, ibandla elinochubo kanye nomholi walo ileli lasePhakameni. Kubalekile-ke ukuthi lamaNazaretha akhuzwe kulomkhuba wokuhlale behlukanisa leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba. Angeke ngikhulume ngebandla laseKuhleni ngoba liyibandla elikhulu futhi umholi walo angikaze ngimuzwe echukuluza elinye ibandla.
mina ngiyayisola into neyenziwa ngumholi webandla uma idicilela phansi umsebenzi kaNkulunkulu. Njengalokho esengikuzwa ukuthi kubaholi bakwaShembe sekukhona obeke isithombe sakhe ezihlabelelweni zikababa omkhulu. Into engenziwanga ngisho inkosi ilanga yize kunezihlabelelo zakhe kule ncwadi kababa omkhulu. Kuyinhlamba ukusuka komuntu ongekho mfundiso kababa omkhulu oyilandelayo bese ngokufuna ubukhulu ezoqhwaga isihlabelelo zomprofeti. This kind of act is highly abominable. Maqondana nokuhlaselwa kwenyanga yezulu, lokhu kwenziwa ngumholi ofundile nohlale ezenza umuntu ongcwele, kodwa izenzo zakhe zisho okunye. Nguye uqobo ongumholi webandla owavela wahlambalaza ubaba inyanga yezulu emsakazweni. Lokhu ekwenza kumuntu omdala nonguyisemkhulu futhi nongasekho emhlabeni. Umuntu othi ungumholi webandla uyenza kanjani into enjalo? Kwaze kwasuka ingilosi isithukuthele yathi ngimqondise lo mfana ngalesi senzo sokuhlasela umkhulu wakhe nongumgcotshwa kaNkulunkulu. Ukuthi uvukile uyakwemukela lokho ukuthi ubaba inyanga yezulu ngumgcotshwa, akusho lutho lokho, asinendaba nalokho. Kodwa ingilosi ithi inyanga yezulu ngumprofeti kaJehova. Njengamanje sekuqale okunye ukuhlambalaza ubaba inyanga yezulu okuvela ebandleni lasekuphakameni okwenziwa indoda mfino engikholwa ukuthi isathunywa nguye lo mholi, ngoba isenza leyo nto eyayenziwa nguye lo mholi. Lesi simo singagcina sidale omkhulu umsindo, umuntu ovuma kuhlanjalazwa umholi wakhe ongasekho nokwenza. Le ndoda isaqhuba lento eyayenziwa ilo mholi. Uvukile okwagcina ingilosi ithi angingabukeli ubaba inyanga yezulu exhatshazwa lo mntwana. Njengamanje ubaba inyanga yezulu owahamba emhlabeni ngo-1995 eno-89 years, sekuyiminyaka engu-25 wasishiya emhlabeni, kodwa kunebandla elisahlalele ukumhlambalaza kuze kube manje. Angazi noma ngalokhu kwenza kwabo bacabanga ukuthi lezi zinhlamba zizomkhipha yini ezulwini ubaba inyanga yezulu, noma kumbe ngalezi zinhlamba bacabanga ukuthi zizoqeda ibandla lasekufeni yini. Ingempela Vukile, ngalezi zinhlamba ohlale uzibhekise kumkhulu wakho, ucabanga ukuthi ubukwa ngubani? Usifunelani isiqalekiso ngoyihlo omkhulu? Manje ngikukhuza njengobaba wakho. Sengicikekile yilezi zinhlamba zaleli bandla, ngoba ivangeli lalo ukuhlale kuhlaselwa ngazo zonke izindlela noma imuphi umuntu owaphuma ekuphakameni. Lesi senzo sibonisa inzondo ongayazi ukuthi iyophela uma kwenze njani. Mina manje sengina 72 years,
kodwa anginalo icala lokuphuma ekuphakameni. Uma kulicala lokho, ngoba ngalandela abazali bami kulesi sikhathi samanje, bancane kabi uma bekhona abantu abangathi baphuma ekuphakameni ngokwabo, ngoba lesi senzo senzeka ngo-1977. Manje esikhundleni sokuba sixolelane sibuyisane njengamanazaretha noma sesahlukana ngokusonda, ngaso sonke isikhathi kunebandla elihlalela ukutshala inzondo phakathi kwamanazaretha. Aqali ngebandla lamanazaretha ukwehlukana kwebandla. Onke amabandla obuKristu ahlubuka kwi-Roman Catholic Church baze babizwa ngama-Protestants. Kodwa konke lokho manje sebedlula. Ibandla le-ZCC lehlukana namanje lihlukene, kodwa bonke abalandeli bayathandana. Manje kanti kwakhalanywa nini ebandleni lamaNazaretha? Leli bandla seliqale okunye ukukhuluma okubhekiswe kimi. Lokhu kukhuluma ukuthi uma uzwa umuntu ethi ungowasephakameni kodwa phambi kwakhe ingekho lendlu yasephakameni, besho beyibeke esithombeni, lendlu lowo muntu akasiye owasephakameni. Amen. Ngiyaphinda bathi uma uzwa umuntu ethi ungowasephakameni kodwa phambi kwakhe ingekho lendlu yasephakameni, lowo muntu akasiye owasephakameni. Le nkulumo ibhekiswe kimi ngoba amanazaretha asebuhleni akhuluma ngobuhleni, kodwa yithina ingilosi eyasifundisa ukuthi singakushintshi ukuthi singabasephakameni. Manje senizotshelwa ngamanazaretha asephakameni ukuthi asibe abasephakameni. Angidingi nokuthi ngize ngizivikele kulo mbhedo, kodwa umbuzo engizibuza wona ukuthi kanti leli bandla lasekuphakameni liqondeni ngalolu chubo elilokhu laqalwa ngumsunguli walo uNkosana uLonda. Awukaze ukuze ukweyisa nokukhwenza okunje. Mina umama wami wathi ngobaba mkhulu waba umntanakhe, wakhulelwa kuye ekuphakameni. Kwathi ekuhambeni kababa mkhulu umama wahlala nenkosi ilanga waze wayogana kwaMpanza ephumele ekuphakameni. Umama wathengelwa inkosi ilanga yonke impahla yokuyogana, wabanjwa inkosi inyanga yezulu isandla ephuma ekuphakameni eya kwaMpanza. Namhla ekuphakameni akusekho nakithi. Ngisho ngokosiko ungathi uma uxabana nomfowenu ubaba wenu engasekho noma ekhona, uthi ngoba uphuma umuzi bese kuba nothi ekhaya lakini elikhulu, akusekhona kini. Umuzi wasekuphakameni wakhiwa ngabazali bethu, manje sesixoshwa nguvukile kuwo. Siyavelela. Ubaba inyanga yezulu bamthuka ngokuphuma kwakhe ekuphakameni, bethi wathi ubaba ilanga umuzi wasekuphakameni awunakususwa endaweni owakhiwe kuyo.
le nkulumo is out of context. Ngoba ubaba ilanga wayekhuluma ngokususwa komuzi wasekuphakameni esuswa nguhulumeni. Inyanga yezulu ayikaze ikhulume ngokususwa komuzi wasekuphakameni. Kodwa wathi umuzi wasebuhleni is an extension yomuzi wasekuphakameni. Waze wathi kusebuhleni bokuphakama. Ngisho ngabe inyanga yezulu yayithe ebuhleni kusekuphakameni, wayothi ukuphakama obusha njengoba likhona neJerusalema elisha. Ngangikhona mina enkonzweni ubaba ilanga ekhononda ngobuncane bendawo yomuzi wasekuphakameni. Ngoba amaNazaretha aqala ukunganeli kumuzi kulo muzi inkosi isekhona, inkosi la. Uthiwe ubaba ilanga angazi ukuthi uma le ndawo isincane kanje sizokwenza njani. Mhlawumbe uNkulunkulu uzosifunela enye indawo. Eke sithi-ke ibandla lasebuhleni liyobuyela ekuphakameni. Practically, is it possible ukuthi ibandla lasebuhleni lingakwazi ukuba libe sekuphakameni? Ungefune enye indawo evulekile. Ngabo lokho sekusho ukuqedwa komuzi wasekuphakameni. Leli bandla likavukile Shembe selithi-ke umhlaba kumele wazi ukuthi mina angisiyo wasekuphakameni, ngoba izinsika zendlu yasekuphakameni azikho phambi kwami. Lokhu kuxhensa nochubo olugqugquzela inzondo yamaNazaretha kuvela kumuntu ongumholi webandla. Angiqondi ukuthi lo mntwana ubaba inyanga yezulu njengoba emncane kangaka enguyisemkhulu wamdlelana. Angazi ukuthi mina-ke ufunani kimi. Muva nje usecashile, kodwa sekukhona indoda mfilo yasekuphakameni emelene nokuhlambalaza inyanga yezulu ngamanga aluhlaza. Wena ongazi, ongathi lento lo muntu oyikhulumayo iliqiniso. Lamanga alendoda ndini ngiwafanisa nalamanga alentombazana evela nelumbo lokuthi umntwana wakaphinda ngene wayengesiye owakwaThilisi kodwa wayengowakwaZulu. Lo hideke lwamanga engazukuwabala lapha. Nalendoda-ke yasekuphakameni ithengelwe ukuthi izohlambalaza ubaba inyanga yezulu. Lesi senzo singenza ngikholwe ukuthi umoya omubi kaNkosana uLonda uyabusa kuleli bandla. SasiseJudiya nenyanga yezulu lesikhathi ibandla lamaNazaretha lingakehlukani, iholwa yiyo inyanga yezulu. Sezwa kuredo ukuthi ekuphakameni kufe abantu abanhlanu ngokudutshulwa kubanga ukukhulu. Singazi lutho thina sinobaba inyanga yezulu esasiseJudiya. Lo mbiko wafika sihleli naye ubaba inyanga yezulu eJudiya lapho owayenze khona umhlangano. Sathola nje kuredo ukuthi abafile badutshulwe babulawa ngabalandeli beNkosana uLonda. Sekwenzekile lokho nabalandeli benyanga yezulu ababe ngaphezulu kwa99% webandla bafuna uzophindisela kuleli qeqebana eselibulela abantu.
kodwa inyanga yezulu yenqaba yathi uma sike salwa phakathi kwalomuzi uNkulunkulu uzoshiya. Ngaso leso sikhathi inyanga yezulu yaphuma yawushiya umuzi wasePhameni yawuhlala entabeni emaqadini. Manje kulokhu kubulalana osekunezidumbu ezingu5 lamaqembu amabili ayezohlalisana kanjani emzini owodwa. Into enjalo yayizokwenzeka kanjani? Ngiyakhumbula elinye iphepha libhale ukuthi Shembe's self-exile. Besho ngoba inyanga yezulu ishiye umuzi wasePhakameni yayohlala namaNazaretha entabeni. Umbuzo wami uthi kulabo abantu abafile abawu5 bebulalwa ngamaqembu amabili endawonye ayengahlalisana kanjani? How was it possible? Uma wena wawungumholi ofuna ukuthula wawuzokwenza njani? Manje ngisusa isenzo sochuku esingakhuzeki kuleli bandla lasePhakameni. Kunesisho esithi uma ufuna ukuphendula amanga abe liqiniso ubothatha amanga uwahlanganise neqiniso bese ulokhu uphinda amanga ekugcineni iqiniso liyophela bese kuphela amanga. Sekaningi ngithola sihlaselwa libandla lasePhakameni ngokunganasidingo. Kubonakala ukuthi lamakholwa nomholi wabo banobuqili obuyisimanga bokwakha ilungu bese belokhu beliphinda ukuze ligcine liyiqiniso. Noma ubaba inyanga yezulu wahamba emhlabeni ngo1995 kodwa namanje uthola kunamalunga asePhameni anevangeli lokumhlambalaza benze sengathi leli bandla limsulwa, kodwa ibandla lamaNazaretha lahlakazwa isonakalo somuntu esingachazeki. Angidingi ukwenza ucwaningo ngempilo yalomholi wasePhameni uLonda, ngoba lo mholi wangihlukumeza kakhulu. Ngangihlala naye unkosana uLonda nonkosana uHlumela eThembalile eminyakeni yama-60s. Ngiyazi ukuthi unkosana uLonda wayehlakaniphile kakhulu, mhlambe kunazo zonke izingane zakwashela, kodwa futhi akakho umuntu owayengcole njengoLonda. Angikwazi ukuchaza ipersonality yalowa muntu ngaphandle kokuthi noma ngimfanisa noTrump. Ngahlangana nenye intombazana engayilo iNazaretha ethi uLonda wayethandana nodadewabo. Le ntombazana ithi yayingakaze ihlangane nomuntu who was so arrogant, so haughty, so self-centered and so disdainful njengoLonda. Kwakusho le ntombazana. Lo muntu wayengamazi omunye umuntu. Angikhulumi-ke uma wayesedakiwe. Mina ngingakhuluma imikhuba emibi enziwa ile nkosana, kodwa ngizothinta leyo engiyazi kahle. Ngiyakhumbula ifika ngesabatha emini edakiwe esontweni eThembalile. Wafika wangena ethempelini kusonto, wathuka abantu abadala nabashumayeli enkonzweni. Emva kwenkonzo
abagcotshwa baqulisa umnewethu umfundisi icala bethi nguye oze nalesi sichwenzi esontweni. Kodwa umnewethu wona ngokuhambisana naye ngoba bobabili babeya ethembalini, ehamba embambile ngoba wayedalile. Kodwa manje sekuthiwa ubaba inyanga ezile kuphela wayephuza utshwala edala. Enye inkosazana inkosi ilanga engeke ngisho igama layo ingxoxela ngemikhuba esabisayo kaLonda. Ithi bathi beya enkonzweni yesabatha ekuphakameni, unkosana uLonda wabaviva wathi abaye emhlanganweni ngoba kunodaba okumele balixoxe njengomndeni. Bagcina bengayanga enkonzweni. Sebesemhlanganweni, kulo mhlangano bafica kunomfundisi uphumayo, hayi wasebuhleni. Uthi kuLonda sebevumelene nomfundisi uphumayo ukuthi inkosi ilanga kumele leli bandla ilihole izinyanga ezisithupha bese idedela nabo balihole ngoba leli bandla lakhiwe i-trust, afanele liholwe ngumuntu oyedwa. Kwakusho uLonda esho kuyise. Ithi-ke le nkosazana amaNazaretha angacabangi ukuthi ukuqhwaga ubuholi baleli bandla uLonda uqala ubaba omncane. Wamhlukumeza isimanga nobaba esaphila ngisho esegula, waya kuye emphoqa ethi ufuna iwili embeka ukuhola ibandla. Lo mbiko bawubikelwa uMakhoba owayehlala nenkosi ilanga esigula. Mina-ke imikhuba eminingi eThembalimbe wayeyenza phambi kwami. Kwakuthi ntambama athathe umjiva kababa ilanga awufake eye ngawe esiguqweni ebukwa wonke umuntu ngoba wayenganandaba nomuntu. Esebuye esiguqweni athathe isigqoko senkosi ilanga asifake, athathe isihlalo sikayise asibeke kuvulandi wendlu, bese ehlala kulesi sihlalo afunde iphepha ebukwa ngabantu bonke engenandaba nabo. Enye futhi into ethinta unkosana uLonda njengokuxoxela ngabafowabo ukufa kaphakade. Kwakunendodana yenkosi ilanga nayo eyayihlakaniphe kakhulu, yafunda yaze yaya phesheya, sengathi yagcina isihlala eSwatini. Kwaduma ukuthi uma ihamba inkosi ilanga emhlabeni, le ndodana iyona eyohola ibandla. Lokhu kwayenzela isitha esikhulu kubafowabo, kodwa yona ingakuboni lokho futhi ingakwazi. Kwathi ibuyile ngokuvakasha abafowabo phakathi kwabo okwakukhona unkosana uLonda, bayibulala ngokuyishubula le ndodana yenkosi ilanga. Abafowabo ababekhona bathi ubhongoza ukubulawa kwale ndodana yenkosi ilanga kwakunguye unkosana uLonda. Lento yabambi kakhulu enkosini ilanga. Ngangikhona ubaba ilanga ekhuluma ngayo enkonzweni. Wafunda indaba kaKhayini noAbel. Waphinda zonke iziqalekiso ezakhishwa nguJehova kuKhayini. Kodwa kunakho konke
Le nkosana abalandeli bakhe abamenza uNkulunkulu noma uNkulunkuluwana wayenobusathane engingazi ukuthi ngichaza kanjani. Kodwa kuzo zonke izinto ezimbi engake ngabona zenziwa inkosana uLonda, ngeke ngiyikhohle owake wayenza ubaba iLanga ngo-1975 kuya ku-1976 efunda e-University of Zululand, nami engangifunda i-part-time kule university. uNkosana uLonda wakhipha ephaketheni u5 rand wawuseliphepha, wafinya ngawo, maqede wawutshinga phansi unamafinyila. Zambuza isitshudeni ukuthi wenzani, waphendula echiza so disdainful, wathi lento iningi kithi. Abantu bahlale bemupha ubaba bencenge ukuphila, bayaphila futhi. Wakwamuzwa umuntu ophilayo ekhuluma into enje nguyise, ebese lowo muntu ethi wayemthanda uyise. Esinye isitshudeni sawuthatha lo 5 rand onamafinyilo kaLonda, sawesula amafinyila, sawufaka ephaketheni. Kwaqhuma elikhulu uhleko, izitshudeni zihleka lesi senzo sendodana kaShembe. uMr Nkosi owayefundisa eDlangezo High School, sihlala naye endlini eyodwa, wayethanda kabi ukumlingisa uLonda mhla ehlambalaza uyise kubafundi. Kodwa okwaba nzima kakhulu kimi ukuthi uNkosi wayenza mina ihlaya, ethi hawu Mbanza, kanti nipha uShembe imali ngoba nincenge ukuphila, ukulapha impanza. Bonke bavele bafe insini. Kwaphenduka mina ihlaya ngendaba kaLonda. Kodwa kwaba nzima ekuhambeni emhlabeni kweNkosi iLanga, sekuvela emaphepheni ukuthi uNkosana uLonda ubanga ubuholi nobaba inyanga yezulu. Bahleka baze babhuquza phansi oMr Nkosi, bethi kimi, nawe Mpanza usuzohamba uyokholwa uLonda ngoba uncenge ukuphila, uyagula yini? Njengoba wena ufundile, ungavuma kanjani ukwenziwa isilima uLonda? Kwenye intshumayelo ngizwa uNkosana uLonda ethi enye into eyayongijabulisa, ngangiyojabuliswa ngubaba ngoba ngangimthanda kakhulu. Usho lo kubalandeli bakhe ukuthi wayemthanda ubaba iLanga. Kodwa uma uthanda iLanga, uthanda ubaba wakho, ungakhuluma kanje naye. Ngishilo okuningi owayekwenza. Lento uNkosana uLonda owayenza phambi kwami, enza inhlekisa iNkosi iLanga, ungayibiza ngokuthi uthando lwendodana ithanda uyise. Lapha ngikhuluma ngento eyenzeka phambi kwami, ngenziwa inhlekisa ngayo. This is the brutal, honest truth. Uma uNkosi esaphila noma uKapuya, ababe ngothisha eDlangezo High School, besaphila, abavele bengifakazela kulo, ngoba bayazi babehlale bephonsa mina ngayo. Noma imuphi oyaziyo le ndaba akangifakazele, ngoba leli kwaba lihlaya elagcwala iuniversity yonke.
isifundiswa zizwa indodana yenza inhlekisa uyise nokwenza inkosi ilanga. Konke lokhu ukukholwa nokuthanda inkosi ilanga kukaLonda ngamanga alihlaza. uLonda akaze abe ngumuntu. uSathane unobuqili obuyisimanga futhi uyabathatha abantu ebuqilini ngobuqili bakhe. Namuhla kunamanazareta enza unkosana uLonda uNkulunkuluwana wasephakameni. Besho bekhuluma into abangayazi ngobulwane balona. Kunomunye ke umhlola ongehlelayo. Ngizithola sengihlaselwa ngumfundisi omhlongo ongaphansi kwaSizwe Shebe. Naye uthi uyinkosi. Angaze ngimuzwe uSizwe nangelilodwa ilanga eShumayela. Ushumayelelwa ngumfundisi omhlongo. Kodwa selokhu yasungulwa iNCG uhlale ebhekene nami ethumana lomhlongo wakhe ezothi akazongichwenza ngaphandle kwesici. Muva nje umhlongo ongibize ngamayiyane. Angazi ke ukuthi yini yona amayiyane nokuthi ubeqonda ukuthini uma esho kanje. Kusobala ukuthi ngamayiwane ngoba angisiye noBashele. Okwanamuhla angizukusho lutho olutheni ngaloSizwe nomfundisi wakhe ngoba wasikhulumela yena emsakazweni uSizwe wathi wayeshayela amabhasi kwafika amaNazareta athi akazophatha ibandla. Kusobala ukuthi ngokuthi azophatha ibandla kwakusho nje ukuthi akahlale ehamba phambi kwamaNazareta efaka umjibo wokuba umholi. Without any preaching, without any doing anything. Nokuthuka mina-ke ngoba uSizwe ulokhu wathini elwa nami. Ethi kangikhiphe ingubo emhlophe ethi angayisebenzisi ihlabelelo zamaNazareta. Kodwa angilazi ivangeli liphethwe uSizwe ngaphandle kokuhlanyela kimi. Uma engakuyeki lokhu kweyisa enomfundisi wakhe uzomqondisa. Angisiye uwabo mina. Nokunganawudosi ufundela kimi ukudinyela. Inkosi uSenhlanhla.